Hello everyone, welcome to Pambatsa Kamanguza TV. I'm here to update you of what was happening on the case by Zorongole Stars umhlaka 29 January 2025. Umamzobo uyathanda zabakithi uthandazela ubunzima obuthole ingane yakhe. Uyafisa ukuthi ngeleli langa umvelasi aziveze imfihlakalweni kube right phakathi kwezingane zabo. Kanti kuzongena uphakathi wayo afika ambambe ehlombe amusukumisa asho ukuthi uyaxolisa ngokwenzekile akazange ayicabangele ingane yakhe futhi akazange ayibeke phambili kodwa into ayibeke phambili isonto nje cha. UMamzobe wabuza ukuthi bekumele enzeni wathi bekumele engabe ulwile elwela isonto sengane yakhe. Ulwazi ujabule uze uyaziculela wenza namaqanda ngalana uyabona nje ukuthi injabulo ibhalwe ebusweni. Kuthe kusenjalo kungena uma wakhe lapho udine ugano unwabo. Ebese yambuza ulwazi ukuthi engamenzela yini iqanda noma uzodla iparish. Avele nje athi uMaximba kungani embukanisa nabantu basesontweni kangaka futhi akaqedanga lapho ulahle ikusasa lakhe lekude. Akazange isidalo aze asicabangele wavele nje wasithulela ulwazi engathi akekho. Washo khona uMaximba ukuthi inkinga kalwazi usitshela ukuthi uhlakaniphile. KukaMthembu kungena umalume kaMabusi kanye nomkhulu omncane kaMabusi. Ababuza uManzimande ukuthi kwenzakalani ebese yasho ukuthi kade behla benyuka befuna usizo lokuthi kulapheke umkhulu omncane kaMabusi ngoba engaphathekile kahle. Wavele wasukuma uzamcolo wahamba phambi kwabo noMabusi wabe esecela ukuyokhuluma nomnyeni wakhe. Ulwazi ngapha noGabisile bajabule kumnandi kunjeya axolise bandla ulwazi ngokufaka uGabisile ehlazweni. Washo khona uGabisile ukuthi akanankinga akekho umuntu ongenawo amaphuza futhi osekumjabulisa kakhulu ukuthi ukwazile ukuconfessa ebandleni abantu bebuka wavuma zonke izono zakhe. Washo nje ukuthi uyabonga kakhulu uyazi futhi ukuthi nokuba khona kwakhe lapha kaMthiyane bekungelula kodwa manje seku-right yonke into. Baze badlalisa ingane yabo bakithi uMthiyane Junior. UMabusi ukhuluma nomnyeni wakhe mayelana nokulashwa kwamkhulu omncane wakhe amtshela uzamcela ukuthi angeke amlaphe lo muntu ikakhulukazi lapha emagcekeni aMthembu. Wathi uyazibalisela bakithi uMabusi esho khona ukuthi kanjani manje ngoba lesi sipho sokulapha abantu basinikwe umkhulu wakhe okungenzeka ukuthi njengoba belapha umkhulu wakhe osebenza imfihlakalweni. Wathi nje uzamcolo uyakhumbula isikhathi siseMozambique kwathiwa akazisuse ezinkingeni zakaMzobe. Wathi uMabusi uyakhumbula yini ukuthi kwathiwa if ngingamlaphi umuntu ukugula kwakhe kuzowela kumina futhi lesi sipho wasinikwa kaMzobe. USifocu uyawuhlalisa phansi ulwazi kanye noMaximba ubuza uMaximba ukuthi uyabona yini ihlazo amfake kulona, uyabona yini ukuthi amanga akhe amukelise nabantu kanjani futhi hhayi ukuthi ihlazo ulifake emndenini wakaMthiyane kuphela kepha kanjalo nowakaGumede baze bayaxabana noDifa kanti yena uyalazi iqiniso. Wathi nje esathi ufuna ukuchaza wathi nje ayikho into ozoyichaza esho khona ukuthi ulokhu ubhizi ubiza uMamzobe ngomthakathi kade nawe uyena. Wathi esathi baba wathi nje uSifocu yima angifuni incazelo yakho ngoba isibindi sakho ngiyasisaba uze uthi ingane ayiphike igazi layo kuyigazi lala ekhaya. Washo khona ukuthi usukuma njengamanje siyoxolisa kaGumede. UMaphalala uyahamba umhlanganweni womkhandlu ukhala ngokuthi usehlezi umkhipha busy. Ebese uMazungu esala noSibusiso ebuza uSibusiso ukuthi kwenzakalani ngaye. Athi uSibusiso ngani asho uMazungu ukuthi kulamalanga akapheli kaNdlovu asho khona ukuthi yena usuke eyolekelela lapho engalekelela khona ngoba kunzima kakhulu kuSibahle ukuthi angaba yedwa kulesi simo esinjena. Washo futhi ukuthi wenza umsebenzi kaMthembu yena akafani noMazungu abafuna ukusiza umuntu ngemali akazi noma kwasho uMthembu kuyini lokho wagwajaza bakithi uMazungu. KukaGumede uMaximba noSifocu bazoxolisa bafika bazoxolisa bakithi ngokwenziwe indodana yabo ikakhulukazi enganeni yabo. Washo uDifa ukuthi uyabezwa futhi usebonga nomusa kaMthembu ukuthi ekugcineni izingcazelo zigcine zivele obala. Wabe esebuza uMamzobe ukuthi kukhona yini afuna ukukusho. Ubese babuza uMamzobe ukuthi bazokwenza yini okulungile for uGabisile. Wathembisa abakithi uSifocu ukuthi nalokho olungeke balwenze. Wabe esecela ukuthi ucela uGabisile ahlale lapha kaMthiyane khona ezothola ukunakekeleka kahle eseduze kwabo. Kwakhala ifoni kaMamzobe wabe esecela ukuyibamba kuthe kusenjalo kwenzakala elokhu ibabaze njalo if ekhuluma nefoni. uMamzobe noDifa bangena kaMthembu abangompo wabo kaMamzobe ngokuthi bafike kanye noDifa. Wabe esemtshela ukuthi kade ecela uMabusi ukuthi alaphe emkhulu wakhe omncane kepha akazange avume. Ube esecela uMamzobe ukuthi akhulume naye njengomama. Avuka umbhejazana uMamzobe esho khona ukuthi hhayi balingwa basehlale straight. Washo ukuthi usekhohliwe yini ukuthi wabenzani lo muntu. Washo ukuthi wanqaba kushawe isidumbu sikaMzobe
ngoba efuna umkhokha uqede wonke umuntu emndenini. Wathi nje akafe naye, kwabasathiwe wathi nje yeyi ngithe akafe. Wathi uDifa akushiwo loo nto ngoba if ufisela omunye umuntu ukufa nawe usuke uzibizela wena uqobo. Wathi nje ngamane kube njalo phakathi kwayo akafe. Hayi bo ngapha kaNdlovu kuyasha nakhona uSibahle noSibusiso basijabulele bakithi ngathi nje ikhani befika emhlabeni. Washo uSibusiso ukuthi abakline khona bezokwazi ukuthi ammasaje ngoba engathi ubukeka engathi ukhathele uSibahle. Wathi nje uSibahle awuthi ngisuse ubaba wakhe lana khona bezokwazi ukukhululeka bebuke amamuvu nebala wamqhuba ngenqola yakhe. Kuthe kusenjalo kungene umndeni wakaMthembu lapho kukhona abantu bonke baxolise ngokubalindisa. Kodwa nje basame kwelentula ukuthi kungcono ayolashwa kwenye indawo kanti futhi kukhona lapho angayiswa khona. Wabuza umalume kaBabusi ukuthi kanti bona babelapha kanjani. Wamkhuza ophakathi kwayo wathi akazame ukuqiqa ulimi lwakhe nebala waxolisa umalume. Washo uzamxola ukuthi benza lokhu uMthembu athi abakwenze. So ucela bathathe umkhulu bamise kwenye indawo noma Mzobo uyasho ngapha uthi nje akahambe bakithi. Wavele wakhuluma umkhulu wathi nje uyakwazi lapho kwangcwatshwa khona uMzobe. Bathuka bonke endlini waze wabuza uMaMzobo ukuthi uthini manje. Washo ukuthi futhi uyena kuphela owaziyo ukuthi wangcwatshwa kuphi, akekho omunye umuntu. Ngiyayibamba lana ungakhohlwa ucelize le notification bell nokusubscribe noma ushiye umbono wakho. Bye.